Ngiyabingelela egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu nangalolu suku ukuthi ahlelele ukuthi siphinde sikwazi ukuhlangana sisemakhaya kuzona lezi insuku okuthiwa eze lockdown ne social distancing. Ngifisa ke sithola izwi lenkosi kafishane. Ngizothinta nje incwadi ezimbalwa kodwa ke umqondo munye moyengcela bekithi ngodlulise. Kodwa ke ngicela ukufunda ngeqala incwadi kaDaniel chapter 6. Ngizokopolota amavesi khona. From verse 1. Kwaba kuhle kuDariyo ukubeka phezulu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili 120 ebeziyakuba sembusweni wonke. Phezu kwazo wamisa abomongameli abathathu, uDaniel engomunye wabo, ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Verse 3. Khona uDaniel wabadlula abomongameli nezikhulu ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Khona abomongameli nezikhulu base befuna ukuthola utho ngoDaniel oliqondene nombuso, kepha abatholanga lutho nacala kuye, ngokuba wayethembekile, akutholwanga siphosiso nacala kuye. Ngicela ke ukweqa ngokufunda ngiye ku-21. uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama azingilimazanga, ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe, naphambi kwakho Nkosi angenzanga okubi. Yayisijabula kakhulu inkosi, yayaleza kuba uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwa emphandweni, akufunyananga msocu kuye, ngokuba wayemethembele uNkulunkulu wakhe. Inkosi yayaleza alethwa lawo madoda ayimangalele uDaniel, aphonswa emphandweni wezingonyama, wona nabantwana bawo nawomkayo. Izingonyama zatheleka phezu kwabo, zachoboza amathambo abo bengakafinyeleli phansi emphandweni. uDariyo inkosi wayeselobola bonke abantu nezizwe nezilimi ezikhona emhlabeni wonke, ukuthi ukuthula makwande kinina. Ngenza isiyalezo ukuba ekubuseni konke kombuso wami abantu bathuthumele besabe phambi kaNkulunkulu kaDaniel, ngokuba uNkulunkulu ophilayo, umi kuze kube phakade, nombuso wakhe yiwo ongayikuchithwa, nokubusa kwakhe kuyakuma kuze kube sekupheleni. 27. Uyakhulula ophule, uyenza izibonakaliso nezimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Yena omkhululile uDaniel emandleni ezingonyama. uDaniel wayeseqhubeka ngesineke ekubuseni kukaDariyo nasekubuseni kaKhoresi umPheresiya. Ngiyafisa namhlanje ukuthi ngithinte ngamandla atholakala egameni likaJesu, noma ke ebizwa ngoJehova ku-Old Testament
kodwa ngiyafisa siqonde ukuthi uJehova we-Old Testament uJesu we-New Testament. Le ndaba esiyifundile ikhuluma ngomuntu elithi iBhayibheli wayenomoya ophakeme phakathi kwakhe, okwenza ukuthi abe nomehluko kunezinye izikhulu noma omongameli ayebekwe kanye nabo. Ngokuyiqiniso kusho ukuthi umuntu udinga abe nomoya ongcwele, ngoba umoya ophakeme ngumoya ongcwele, abe naye ukuze abe nomehluko phakathi kwabantu abangakholwa naye. Ingakho izwi lenkosi lithe hambani ngomoya khona aniyukufeza izinkanuko zenyama. Umehluko wabantu ababantwana bakaNkulunkulu ukuba khona kukamoya oyingcwele. Ngikhumbule njalo umufunda yona lencwadi yabaseRoma uchapter 8 ithi uverse 9, anikho nina enyameni nikuye umoya uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Bese liqhubeka lithi kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu lowo akasiye owakhe. Ingakho sicela ukuthi bonke abantu abakholwayo bamcela uNkulunkulu ababhabhadise ngomoya oyingcwele babe nomoya kaKristu. Lana ke kule ndaba engiyithintayo umgomo wokushumayela kwami namhlanje ukuthi niqonde ukuthi lo nkulunkulu enimkhonzayo uNkulunkulu owenza imhlola, owenza imimangaliso, and izwe liqiniseka ngoba libona lezo zimangaliso uNkulunkulu azenzayo. Kafishane nje uDaniel uma sebemzondile labo mongameli ababenaye bamhlola futhi ukuthi bangabeka liphi icala, babona ukuthi akasoleki ndawo. Base bebona ukuthi abenza icebo ke ukuthi baye enkosini batshela inkosi ukuthi akukhulekwe kuyona insuku eziwu30, kungakhulekwa kwenye indawo. Umuntu okhuleka kwenye indawo aphonswe emphandulweni ngonyama. Umgomo wabo basongela uDaniel, bafisa kube uyena ogudlukayo, banenzondo ngaye, bazonda umuntu onomoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Ingakho izwi lenkosi lithi anothula nina mina ngonilwela. Uma kukhona isimo esikuhlaselayo noma inhloboni yesimo, uma wena ume kahle phambi kwenkosi ungasoleki, ungenasici njengoDaniel, udinga ungashaywa uvalo, ungesabi. Lize lithi iBhayibheli ungesatshiswa ngalutho, ungesabi lutho noma kukhona izinto ezesabisayo. Yabona kulezi insuku kukhona lesi sifo esiwubhubhane, i-coronavirus. Siyabuka komabona kude baphelile abantu, bayaginqika ngenkulungwane, baningi bayafa. Kodwa ngiyaqinisekisa ukuthi izwi lenkosi libeka nje into eyodwa, uma ungenacala noma kungavelani ayibi namandla phezu kwakho. Lana uDaniel bamakhela isu, ekugcineni bayomreporta ukuthi akawulaleli umthetho wenkosi. So njoba inkosi yayifungile ngomthetho wamaMide namaPerisha ongenaguqukiswa ukuthi uma kukhona umuntu ongakwenzi lokho kushiwo afake emgodini wengonyama, yaphoqeleka ukuthi ikwenze noma yayingakufisi kodwa ngoba yayisayine phansi. Umehluko kokhona ukuthi manje yonke lento yenziwa kumuntu ongenacala. Uma ke ungenacala uNkulunkulu uyakulwela. Lithi iBhayibheli amehlo kaJehova akubo abalungileyo, nendlebe yakhe ikukho ukukhala kwabo.
olungileyo uyakhala uJehova ezwe bese mkhulula kuzo zonke inhlupheko zakhe. Kwenye indawo lizelichaze lona izwi lenkosi encwadini yamahubo lengiyikhothayo lithi izwi lenkosi ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Kusho ukuthi noma uyangena enhluphekweni, uma impilo yakho ime kahle phambi kaNkulunkulu ungashaywa uvalo. Elinye ivesi encwadini yeZakha 16:7 lithi lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova wenza ahlalisane kahle nezitha zakhe. Yilokho kokwenzeka la ngesikhathi uDaniel esephonswe emgodini wengonyama. Lithi izwi lenkosi wahlalisana kahle naye ngoba izindlela zakhe zimthokozisa uNkulunkulu. Yona nto esiyicelayo kini bazalwane ukuthi nqumani ngempilo zenu ngoba akekho ozokuthathela isinqumo ngempilo yakho. uJesu ushintsha yodwa wathi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe esakhe isiphambano angilandele. Uma ke wena uzozidela bese uthabathe esakhe isiphambano ulandele uJesu, noma ikanjani uJesu uzolwa izimpi zakho. Ila udinga ungakhathazeki khona ngoba njalo amehlo akhe aphezulu kwakho, la ehlezi khona ubuka wena, ulindele nokukhala kwakho. uDaniel lithi izwi lenkosi waqhubeka wazikhulekela kuNkulunkulu noma sezwile ukuthi abantu abakhuleka kwabanye uNkulunkulu bawufaka emphandweni wengonyama. Wayeqonda lemfihlakalo ukuthi uma engathandaza kumuntu noma thandaze esithombeni esibekiweyo, noma kanjani uzoba nenkinga ngoba uzoxabana noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthe ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wakunquma ukuthi ngizonamathela kuJesu, ngibambelele kuye noma kubizwa ukufaka emphandweni wengonyama, ngizoyongena kodwa uJesu uyokwazi ukuthi ngingene ngenxa yakhe. Lithi izwi lenkosi ke bahamba bamangalela basho ukuthi uDaniel akayenzi into eshiwo, yena yedwa uyaqhubeka uyathandaza uNkulunkulu omunye, hayi nje bangimisiwe. Bathi inkosi feza umthetho usayinele wamaMede namaPerishiya ongenakuguqulwa, usayinile wabeka uphawu. Inkosi yaphoqeleka ukuthi abize uDaniel ayofakwa phakathi emphandeni wengonyama. Into engiyithandayo lithi izwi lenkosi emva kokuthi sefakiwe uDaniel, yona inkosi lithi iBhayibheli ayidlanga, yazila ukudla. Into zenjabulo azilethwanga kuyo. Ebusuku ubuthongo basuswa ngoba kuthinta umuntu ongenacala. Ekseni entathakusa kwayiyona ekhumbulayo ukuthi angiphuthume emgodini lejijelwe khona uDaniel. Yagijima yayakhona. Lithi iBhayibheli yamemeza yathi Daniel, Daniel, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuze izingonyama na. uDaniel kuverse 21 aphendule athi mana njalo Nkosi. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala. Phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi angenzanga okubi. Ingakho ngithi bazalwane namhlanje asenze isinqumo sokuhamba singenalo icala.
Ungavumeli kube khona into ezokuxabanisa noNkulunkulu, ngoba uma uxabana naye kwenzeka incwadi kaIsaiah chapter 5 ethi noma ubuyisivini sakhe esikhethekile, kodwa uma uphambana naye ususa uthango, ususa ugange, ak-expose ezitheni zakho, ugxotshwe, uhlangane nezinto ezizokulimaza. Kodwa uDaniel wayenqumile ukuhlala engcwele. So ukuba ngcwele kwakhe kwenzeka izwi lenkosi elithi uma indlela zakho zimjabulisa uJehova, izitha zakho uhlalisana kahle naye. Yayisimemeza inkosi ithi akakhushula khishwe. Wakhishwa ke emphandweni. Into engihlekisayo la kule ndaba, inkosi yayibaza abantu abammangalela uDaniel. Yayisithi ke nabo bayotaster upudding wabo, ukudla bakuphekileyo, ukuthi bawukutaster bakuze ukuthi kumnandi kanjani. Ithi akuthathwe bona, kungagcini ukuthathwa bona bodwa, kuthathwe nabantwana babo. Kungagcina ngabantwana, kuthathwe nabafazi babo, amakhosikazi. Bonke bake bayofakwa lapha labe bethe khona ngingena uDaniel. Ingakho izwi lenkosi lithi uma wena umba umgodi, wena uzokhalakathela kuwo. Uma nje ukukhuphela omunye umuntu umgodi kuphonseka wena. Ingakho izwi lenkosi lisifundisa njengabazalwane ukuthi ungajabuli noma kuwa isitha sakho, ungakuthokozeli. Lithi uma silambile sinika ukudla, uma sambaze sembathise. Ngendlela ulungisa indlela yakho ukuthi ingabi nacala, ukuze uNkulunkulu uma kukhona izinto ohlangabezana nazo akwazi ukukulwela. Lithi iBhayibheli mase befakiwe izingane zingenacala ngenxa yabazali. Uyabona uma ungahambi kahle uthela isiqalekiso phezulu kwabantwana bakho, ngoba ukuhlupheka ohlangabezana nako ukuthinta bona kwenziwa ukuthi wena ovula isango lesitha. Ingakho kubalekile ukuthi wonke umuntu obe nenhlanhla yokuzwa ngegama lika Jesu enze isiqiniseko sokuthi lo Jesu okuthiwa uvukile kwabafile, lo Jesu okuthiwa akekho ethuneni, lo Jesu ohlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu esinxusela imihla ngemihla, uyamkhonza ngenhliziyo ephelele umethembe, wazi ukuthi ukuphila kwakho kumi ngaye. Utheni uJesu ezwini lakhe, ngaphandle kwami ningenze lutho. Noma ngabe unemali, uma uJesu engakunika ukuthi ukwazi ukuyisebenzisa ngeke uyisebenzise. Noma unemoto, uma uJesu engakunika ukuthi uyigibele ngeke ukwazi ukuyigibela. Noma unani, ingakho lithi izwi lenkosi ngaphandle kwami ningenze lutho. Kusho ukuthi yonke impilo yethu idinge ime isekelwe kuJesu. Ngithanda ke la inkosi le seyidlulile ukufaka laba bantu ade bemangalela uDaniel emphandweni, seyiyamemezela manje. Enhlizweni yami bekukhona lokho ukuthi uma siphila impilo yobungcwele kuvela amandla kaNkulunkulu. Izwe noma kade lingamazi uNkulunkulu wethu lizomazi. Izwe noma kade limphika lisho yonke elithandayo, kodwa thina uma sime ngakuye sabangcwele wenza isiqiniseko sokuthi izwe liphendukela kuye. Ngeke ngahleka nje kulezi insuku ngilalele abanye abantu bekhuluma njengoba kune lockdown, inkonzo ke singakwazi ukuhlangana ngoba uma sizohlangana zizobhebhedekisa, zizokwandisa, zizospreada igciwane leli likhona, ivirus le okukhulunywa ngayo, icorona. Manje ke uyajabula yena ngoba ngezwani nokholwa uthi hey sazi sasizakala. Laba bantu ababazalwane bazohlala amasonto amathathu wonke, futhi asendasiweke manje awusekho mathathu, kufakwe nomunye 2 weeks ngaphezulu, futhi amasonto amahlanu bengakwazi ukuhlangana. Wathi hawu kothi kuvulwa bobe sebekhohliwe. Nami ke kodwa bengisho njalo esayidini lami ukuthi awu nathi ngathi kungaba njalo
kulaba bantu abadlutshwala nama-drugs nabo njengoba bevalelwe lesikhathi bengazi ukuthola izinto zabo ezimnandi ngathi kuphela lo 5 weeks sebewuyekile laba badla ugwayi ngoba phela uyabagqilaza uyabakhubaza nasemaphashini ingakho kuthiwe nje kune corona ngoba ithinta amaphaphu abayeke ukuthi badayisele ugwayi bayeke ukubhema bekuyithuba lokuthi bakhululeke impela kuthi makuphela isikhathi babe sebekhohliwe nabo bayeke nalabo botshwala awunkosi yami bengakuhle ngoba lezi zinto azisizi izinto ezingamlekeleli umuntu kodwa ke ngifisa ukusho ukuthi ngenhlanhla thina njengabantwana bakaNkuluNkulu uJesu uhlala phakathi kwethu akahlale esontweni noma ngabe sivalele ukohlangana kodwa ke ngoba izulu liphakathi kwethu asinayo inkinga uma kuphela ilockdown izulu liphakathi kwethu lonyakaza bonke abanalo izulu baphinde bokwazi kohlangana uthe uJesu onemiyalo yami ayigcine kuyena ongithandayo wayesethi ongithandayo uyakuthanda ubaba siyakuza thina kuye simenze abe yikhaya ngenye indlela ukhathazekile uma umzalwane uhlala noJesu ithi inkosi ke la ngiyafisa ukufunda la encwadini kaDaniel verse 26 genza isiyalezo ukuba ekubuseni konke kombuso wami abantu bathuthumele besabe phambi kaNkuluNkulu kaDaniel ngokuba unguNkulunkulu ophilayo bakhona onkulunkulu abafileyo abakhonzwayo bakhona onkulunkulu abangakhulumi onkulunkulu abangezwa noma benziwe baba nezandla benziwa nenyawo kodwa bakwazi ukuhamba abakhulumi abenzi lutho kodwa lo kaDaniel uNkulunkulu ophilayo lithi iBhayibheli umi kuze kube phakade nombuso wakhe awuyi kuchithwa nokubusa kwakhe kuyakuma kuze kube sekupheleni bese lithi verse 27 uyakhulula he delivers ophule uyena lo nkulunkulu esikhuluma ngaye uyenza izibonakaliso nezimangaliso ezulwini abuya zenze emhlabeni yena omkhululile uDaniel emandleni ezingonyama uma thina siphila impilo yobungcwele kuvela uJesu ngathi uNkulunkulu ezibonakalisa ngathi sike sathinta kancane ngendaba uJesu ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo naye uyakuyenza uma kwenzeka isimangaliso abantu noma kade bengamazi uJesu kodwa bagijimela kuye ngoba sibambona uNkulunkulu ophilayo thina sinecala lokuveza uJesu nobuhle bakhe abantu bangacomplain ngathi ukuthi siyakholwa kodwa awukwazi ukusihlukanisa nezwe lithe iBhayibheli ningalilingisi lelizwe kodwa nina niguqulwe ingqondo yenu ukuthi yenziwe ibe yintsha uze nikwazi ukuhlolisisa lokho okuhle okuyintando kaNkulunkulu nokuthandekayo sibizelwe leyo nkonzo yokuthi kuvela uJesu ngathi singalingisi izwe ayikho into engizwisa ubuhlungu njengokuthi namhlanje abantu abakholwayo bayafana nezwe khona abanye abazalwane abake bavakashela komunye umuzi behambisa inkonzo omama befisa ukuthi umama wakhona naye athathe lento abayiphethe babekhuluma ke ngensindiso kodwa uma babuka befana nezwe bangena ke kuleli khaya baba wakhona engakholwa bakhonza basho yonke into abayishoyo basebeqeda ke yavalwa inkonzo bahamba ubaba umesesele nonkosikazi wakhe uthi kuyena ngiyacela mngami ungalingi nje wenza imistake uhambe nalezi zifebe babegqoke
njengalo wesifazane incwadi yezakha chapter 7 verse 10 ekhuluma ngaye ethi uhlangatshezwa ngowesifazane izingubo zakhe zingeze sifebe. Noma bekhuluma ngensindiso kodwa iathaya yabo yayikhombisa ukuthi abantu abadayisayo. Kusho ukuthi thina njengabazalwane siyakulwela ukuthi singafani nezwe. uJakobe uzakhuluma kabuhlungu incwadi kaJames uJakobe ithi u4 verse 4 uthi ziphingi anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na nokuthi umuntu othanda ukuba umhlobo wezwe uba isitha sikaNkulunkulu. Thina sibizelwe ukulingisa izwe, asibizelwe ukulithanda izwe, ngoba uma umuntu elithanda uhambe isitha sikaJesu. Uma ephonse emphandweni wengonyama zimhlangabeze njengoba zahlangabeza lemndeni nezingane, ngenxa yokuthi uJesu wengeyona inkosi kubo. Enhlizweni yami ngalolu suku umoya ingcwele ubekile ukuthi ngikucizelele phakathi kwenu ukuthi ivangeli esiliphethe akube ivangeli elinezibonakaliso, njengoba esho la uDariyu inkosi ethi uyenza izibonakaliso nezimangaliso. Alibe njalo ukuze likwazi ukusiza abantu. Asikulwele sikuthandazele sizile ukudla ukuthi inkosi iqinise ivangeli, sibe uhlobo lwabantu abakhulekayo, ngoba nalesifo lesifikile ngeke sibe namandla phezu kwabantu abangenalo icala. Ningangakhuzike nithi laba bafile bafe ngoba ngithi baneqala, kodwa ngikhotha izwi lenkosi athi uDaniel ngifunyenwe ngingenacala phambi kukaNkulunkulu, naphambi kwakho Nkosi angenzanga lutho lubi. Wesebamba imlomo yengonyama azingilimazanga. Ukuthi wena lwela ukuthi ume ungenacala. Uma ume kanjalo ungenacala uzokulwela yena, ngoba uthe impa kuyona yethu ingeyakhe. Uyena ofanele ukulwa izimpi zethu. Nala Daniel uyena owangenelela. Awuzwa lutho uDaniel lona nalabo abantu abammangalele, awuzwa lutho, kodwa kwangenelela uJesu okhonza uDaniel, wamkhulula emlonyeni yengonyama. Khona le duze kwakhona abanye bafana bamaHebheru Shadrach noMeshach noAbednego, ngenxa yakho ukuthembeka yena uNkulunkulu wangenelela walwa impi yabo, sebefakwe phakathi esithandweni somlilo. Kwasha izinto izibopha bebeboshwe ngazo, bona bamasha phakathi esithandweni somlilo ngoba engenelela uJesu, and wabonakala physically. Inkosi yambona yathi ngibona kukhona indoda yesine endifana nendodana yawo uNkulunkulu. uJesu uyahlika uma kukhona abantu abadela ukuphila kwabo qede baphila impilo yobungcwele. Uyabonakala vele uNkulunkulu. Angifisi ukuqhubeka isikhathi eside, kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi khona amazwi ambalwa inkosi wabekile enhlizweni yami atholakala kancane ngala incwadini yamakhosi okuqala uchapter 17 namakhosi esibili uchapter 5. La kuchapter 17 kukhulunywa ngomprofeti Elijah. Lithi izwi lenkosi kwakuyisikhathi sesomiso, kuyena njalo Eliya ohambile wotshela inkosi wathi ngeke kuba khona mvula namazolo iminyaka le emithathu nohalf kuze kwenzeke njengokusho kwami. Uyotshela inkosi Ahabi ngoba kwakuyinkosi embi
uNkulunkulu exabene nayo enengwa izithixo ezikhonzwayo ngenxa yenkosikazi wakhe uJezebel okuyena introduce izithombe ezweni la kukhonzwa khona uNkulunkulu wafaka oBhalimu kwaba nenqwaba yabaprofeti abakhonzisa uNkulunkulu ngwana namhlanje baningi abantu abaprofeti kodwa abakhonza uNkulunkulu abafileyo makhulunywa ngegama lika Jesu bathi nathi siyakhonza nathi uNkulunkulu nathi simshisela impepho abanye ke bakhombe phansi bathi abakithi abadala basho yonke into kwakuyileso simo lithi iBhayibheli ngempela lavaleka ke izulu uNkulunkulu walivala langana wayesetshela yena lo mprofeti ukuthi akahambe aye emzini waseZarefath uma efika khona uzofica khona umfelokazi uNkulunkulu ahlelile ukuthi amondle wayesehamba ke waya khona ngempela lithi izwi lenkosi wafika lapho wathola ukuthi umfelokazi lo usacosha izinkuni bese ecela amanzi kuyena athi ngiphuzise esathi uyahamba lo uyokha amanzi bese ethiphatha neqebe lengane esandleni sakho uthi lona anginalutho kusele impushana encane namafushana amancane ukuthi ngenze namhlanje nomntwana wami enginaye sidle bese siyafa uthi Eliya hamba wenze kodwa yenzela mina kuqala ngoba uJehova uthe uma wena wenze njalo ngeke kuphele impuphu ngeke aphela amafutha ngiyacabanga njengomuntu owayeseya uyokwenza ukudla kokugcina azi ukuthi uselindele ukufa ukuthi wabuka lo muntu wesifazane ukuthi vese ke noma ngingamncisha lo muntu kodwa vese nathi sizodla sife angeke ngithatha amazwi awashilo noma yenzeka noma wenzeki kodwa mina ngiwathathe wahamba weziqebelengana wenzela uEliya wesemlethela lona weseqhubeka ke ilungisela yena nomfana wakhe lithi iBhayibheli lokudla akubange kusaphela ngoba baqale ngenkosi lithe iBhayibheli funana umbuso kaNkulunkulu uqala konke okunye konezelwa wavele wenze njalo lo wesifazane lithi iBhayibheli badla kwaze kwabuya kwaba nemvula emhlabeni ngifisa ke la egcineni lithi iBhayibheli umntwana walo wesifazane wahlaseleka wagula uma segulile lithi iBhayibheli wagula waze wafa uma esefile lo wesifazane uthatha ke uyotshela lo umprofeti uthi kuyena uzela ukuze kuvuswe amacala ami umntwana wami usefile ngenxa yokuthi wena uzela kushuthi ngivusela amacala uya-understanda lo wesifazane ukuthi into eyenza kube nokufa amacala lithi iBhayibheli uEliya wayesethi mthathe lo mntwana umlethe kimi wamthatha kuEliya wakhuphukela ekamereni eliphezulu lapho ayinikwe khona indawo yokulotsha kuyena lo mama enye indaba engithanda ukuyidlulisa la ukuthi imedia inayo inkinga le ndoda asizwe ukuthi yayihamba nomkayo uEliya kodwa siyamuzwa ehlala kamfelokazi yabona ke imedia ke iyakhuluma uma uyindoda uhlala kamfelokazi bayasho abantu babone kahle ukuthi njengoba ufikile kusho ukuthi usewumngakho lo mfelokazi ngikhumbule nangami ngesikhathi ngifika enquthu inkosi yenza umusa ngithathwa umetron ngihlala kwakhe basebesha abantu bengahluphi bathi hawu khohlwani uMadlala uhlala no sister kodwa kwasho ukuthi
noma ngihlala ka-sister ka-metron ngizoshumayela ngangeke ngishiye abantu besifazane eMarisburg esibhedlela sase-Edendale la ngisebenza khona bese ngihamba ngibafuna kwenye indawo kanti ngangibayekelani ngoba ngangibayeka ngenxa yokuthi kufika uJesu wangitshela ukuthi lo mzimba uyithempeli kuhlala yena kuwona ofebe anginalo ilungelo lokulala nomuntu wesifazane engeyena umkami futhi izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi uma ke ngilalile nomuntu wesifazane mangimlobole ngimshade abe umkami ngangena kwenza ke lokho okunye futhi babengazi nokuthi ungakanani wayena indodakazi namanje ikhona iyaphila okuyiyona engafika i-student nurse i-trainer somewhere kodwa mina ngangenzi lutho olunye ngibalalela nalabo abashoyo ukuthi khohlwana uMadlala ngingenakusho lutho vese kubona angingeni indaba yabo indaba yami ihlangene noJesu ongenzela umusa wanginika ishelter ngometron ngifisa ukusho ukuthi nala ke ngifunda le ndaba kaEliya ukuthi uhlala kamfelokazi kwakukhulunywa njengoba kukhulunywa namhlanje kodwa imfihlakalo ukuthi uma wena unoJesu la usuku ufika khona abantu bafika bengebahle kodwa baba bahle ngoba kufike wena onoJesu ayikho into yangijabulisa ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngaye umama uMetron engangihlala kwakhe wanginakekela ngangithi uma ngiye ema-conference-ini anginike nemoto yakhe hambe ngobe yami yayisikhwehlela iphila kodwa ke ingekho 100% anginike imoto yakhe ngiqhabuke ema-conference-ini ngihamba ngonyavunyavu lwemoto inkosi ingenzela umusa uma bebuka konke lokho bacabanga ukuthi sinikana umzimba kodwa ngifisa ukusho ukuthi ngenxa kaJesu wanginakekela ngikhumbula ukuthi usanda ukudlula nje eminyakeni embalwa edlulile yena uMetron watshela umfundisi wakhe ayekhonza kuye ngoba ikhaya lakhe beliseMarisburg wathi ufisa kushumayele mina undodana wakhe ngoba uyazi kuzosindiswa abantu emngcwabeni wakhe umfundisi wama-Anglican la isango lingavulwa khona waphoqeka ukuthi enze izwi lo muntu alikhuluma esaphila elandela ukuthi uJesu uyamazi ukuthi uyaphila uJesu wangenzela lo musa ngathola iplatform yokushumayela phakathi kwama-Anglican and uJesu wenza umusa baba baningi abantu abayihlanganisa noJesu njengesifiso sametron esaphila uJesu osibizile basizakala abantu ngathi lana ke kule ndaba engiyifundayo ke yalo wesifazane nomntwana wakhe uma umntwana esefile uEli uyamthatha ukhuphukela naye phezulu lithi iBhayibheli uyamthandazela ulala phezulu kwakhe wenza i-mouth to mouth resuscitation lithi iBhayibheli wakwenza kwaze kwaba kathathu wakwenza okokuqala wangavuka umntwana ekhala ethi uNkulunkulu ubuyisela umphefumulo wakhe kuye wakwenza futhi okwesibili wangavuka umntwana waphinda wakwenza okwesithathu ingakho ngiyegcizelele nami ukuthi noma ubekiwe izandla kwaba kanye uma ungamtholanga leyo nto obuyidinga ukuthi usizakale buya futhi kuze kwenzeke isimangalise empilweni yakho lithi iBhayibheli ngokwesithathu umntwana wathimula wesemthathu umntwana wamehlisela kunina wathi nangu umntwana wakho uyaphila kukhona ke amazwi engiwathandayo ashiwo yilo wesifazane uma esemlethe umntwana ngiyawathanda lawo mazwi akuverse 24 kuyena uFirst Kings chapter 17 owesifazane wathi kuEliya manje ngalokhu sengiyazi ukuthi uyindoda kaNkulunkulu ngiyaphinda futhi manje ngalokhu
okwenzekile noma okwenzekile ummangaliso ukuthi bangaphelelwe ukudla. Kodwa sekuvela omunye kakhulu uthi sengiyazi ukuthi uyindoda kaNkulunkulu nokuthi izwi likaNkulunkulu elisomlonyeni lwakho liyiqiniso. Iyona nto ethi ngisho abantu ngathi ukuthi izwi likaNkulunkulu esilikhulumayo liyiqiniso ngoba kufezeka ngezimangaliso. Uma singenzekanga isimangaliso abantu basala nombuzo ukuthi pho lo uNkulunkulu okuthi uyaphila yini engenzanga. Thina siyakhulekela ukuthi leli bandla alihambe limbethe amandla ibandla likaJesu. Sisho njalo ukuthi lihlomile lihamba njengempi lingesabi. Ebandleni engikulona enquthu khona intombazane kade sisathe kuyishadisa nje. Cishe inenyanga ishadile. uNkulunkulu uyayisebenzisa ngoba iyakhuleka. Inesikhathi nenkosi. Khona la yakhona komunye umuzi. Ugogo wakhona engasavuka embhedeni eshawe istroke. Le ntombazane incanyane nje. Yayakhona yafika yamtshela yathi uJesu uyakuphilisa. Sukuma na uthabatha uhlaka lakho uhambe. Yabeka izandla phezukwayo. uNkulunkulu wenza isimangaliso. Lowo gogo waphila. Wavuka embhedeni, wahamba ngenyawo, sahlanganyela naye enkonzweni. Amandla kaNkulunkulu ayaphila. Wazi lo gogo ukuthi uJesu uyaphila. Esebenzisa uNkulunkulu ingane encane. Ngenye indlela akuyi ngokuthi ungakanani. Akuyi ngokuthi usibanibani. Kodwa iba nempilo engcwele. Ube nokukholwa enhlizweni yakho njengokusho kaJesu. Ukuthi ngiqinisile ngithi okholwa yimi imisebenzi engiyenza uyakuyenza. Silindele ukuthi emva sekukhululwe ilockdown abazalwane bahambe bembethe amandla, bahambe nesandla sikaNkulunkulu. Izwe lazi ukuthi uJesu uyaphila. Incwadi yokugcina engivala ngayo eyesibili yamakhosi. La khona ngendoda eyinochoko uNahamani. Lithi izwi lenkosi wakumuntu oyiqhawe elinamandla. Inkosi yakhe yayinikwe ukuthi inqobe ngaye. uNkulunkulu emsebenzisa ukukhululeka ukukhulula isizwe. Manje ke bayahamba baya kwa-Israyeli. uIsrayeli exabene noNkulunkulu. Bafike bamthumba ke uIsrayeli bathatha abantu boba zigcila zabo. Bese yena lo njengenduna enkulu usethatha ke intombazane ethile ukuthi izosiza unkosikazi ekhaya. Uma intombazane le isasiza unkosikazi ekhaya, iyabona le ntombazane ukuthi hawu inkosi yala ekhaya inenkinga yochoko. Uchoko into engakwazi ukufihleka. Noma uNkulunkulu wayenika ukunqoba ngaye, kodwa wayeneuchoko. Isiyatshela ke umistress wayo lo indlovukazi yalo baba ehlala kwakhe. Ithi uma inkosi yami ibingama phambi komprofeti kwaIsrayeli, noma kanjani ibingaphili ochokeni layo. Unkosikazi uyakudlulisa ke kumyeni wakhe. Umyeni wakhe uyobikela inkosi emphethe esizweni. Inkosi ibhala incwadi ithi encwadini uma kufika lo muntu wami ibhalele enye inkosi mphilise ochokweni lakhe. Lolu uthatha incwadi kuyisa lapha enkosini. Uma kufika enkosini kwaIsrayeli ihlephula ingubo zabo iyakhala. Ithi nginguNkulunkulu yini uba ngibulale ngibuye ngiphilise na. Bheka indlela afuna ukungihlasela ngayo. Uthi angizophilisa umuntu onochoko.
umyalezo lowo inkosi ebhekene nayo wadlula wazofika kumprofeti ngoba intombazane yayivesi ithe uma engama phambi komprofeti. Abantu abaningi benza yona leyo mistake. Uma sithi sibakhomba uJesu bavele bangene emasontweni. Uma uya esontweni awuthola usizo. Kodwa uma ufikile kuJesu usizo lwakho liphelele. Wesethu umprofeti mtshele lo eze kimi. Wayeseza ke kuthiwa wegibela amahashi hamba nabamphelezelayo njengenduna yenkosi. Wangaphuma umprofeti endlini. Wadlulisa umyalezo hambani nimtshele ukuthi akahamba ogeza kasikhombisa emfuleni iJordan. Wathukuthela lo. Uthukuthelela ukuthi akaphumi ngani umprofeti angiphilise ngendlela mina engithanda ukuphila ngayo, alula isandla sakhe phezukwami philiso nochoko. Wafuna ukubuyela emuva ethukuthele. Lithi iBhayibheli laba ehamba nabo abayingceku zakhe bamncenga. Njengoba nawe sikuncenga namhlanje. Bamncenga bathi hawu ukuba umprofeti ubeshinto enkulu ubungeyenze yini? Kuyini uma ethi hamba uye eJordani ugeze kasikhombisa uphile? Weseshilo yena wabalinda ozangakuba ingcono etho abhana nofaripari mfula ngakithi ayingcono yini kunamanzi ala. Namhlanje abantu masithi bakhomba uJesu bakhomba amasonto. Bathi amasonto ethu angcono. Thina sikhomba isonto sithi uJesu. iJordan lethu uJesu. Igama elinikelwa abantwini abantu basinde ngalo. Igama elivusa abafile. Igama eliphilisayo. Igama elisukumisa ishosha. Igama elichitha impi yobumnyama. Igama likaJesu. Umkhuzi wempi ahlangana nawo ngelanga uJoshua ezowela iJordan. Ubona indoda ehlomile. Uya kuyona. Umefika kuyona uyabuza uthi uvuna thina yini noma uvuna izitha zethu. Ithi le ndoda hayi mina ngizile njengesikhulu sempi kaJehova. KwakuJesu lowo. Ngoba emva kwalokho utshela uJoshua uthi khumula imbathatha zakho. Lithi iBhayibheli waguqa wakhuleka uJoshua. Uma kuyingelosi yakisho ithi lalela ungakhuleki kimi nami ngisikhonzi njengawe khuleka uNkulunkulu yena yedwa. Kodwa ngoba kwakuJesu isikhulu sempi. Aba kwethu sihamba nesikhulu sempi. Noma kuqhamuka impi yecorona kodwa sihamba nesikhulu. Usho uDavid wakuhamba naso lesi sikhulu kwaqhamuka ibhongo lengonyama lathatha izinyane lemvu. Uthi uDavid ngalisukela ngalilandela ngafike ngakhipha izinyane lemvu emlonyeni walo. Kobe kwaqhamuka ibhele ngelinye ilanga nalo lenze njalo nalo ngalilandela. Uthi ngalidwengula njengomuntu edengula izinyane. Imfihlakalo yalamandla kaNkulunkulu enza kwenzeka izinto ezimangalisa abantu. Ingakho sifisa ukuthi imani nembetha amandla kaNkulunkulu ningesabi nikukhulekele ukuthi uNkulunkulu akafakaze ngoba uyena uJesu othe imisebenzi ayenzayo sizoyenza ngegama lakhe. Kusho ukuthi ningaqinisekani ukuthi konke kuyenzeka. Lithi iBhayibheli lapho sengibukela kule ndaba yami yokugcina ya Elisha noNahamani. Sebemncengile wayesehamba kuNahamani wayemfuleni iJordan. Enza ngosebemncenga. Umefika lapha eJordan kuthiwa akangene kasikhombisa. Wangena okokuqala waphuma wathola uchoko lwakhe lunjalo. Wangena okwesibili waphuma wathola uchoko lwakhe lunjalo. Wangena okwesithathu waphuma wathola uchoko lwakhe lunjalo. Wangena okwesine waphuma wathola lingashintshile. Wangena okwesihlanu waphuma wathola lunjalo. Wangena okwesithupha waphuma wathola lunjalo lungashintshile linganciphile. Kwasho ukuthi kuthiwa kangene 7 times. Waye kokugcina eseyidelile naye
engaboni kahle ukuthi lento iyasebenza, kodwa wathi ngoba kuthiwe kasikhombisa angene kasikhombisa, wangena oka7. Uma ephuma lithi iBhayibheli inyama yakhe ifana nenyama yomntwana omncane, isikhumba sakhe sesibuyile. Wamangala ebona isimangaliso sasezulwini. Ngifisa ke la ukufunda izwi elakhulunywa uyena uNahamani. Uma elikhuluma lelizwi ethi eya kumuntu lo kaNkulunkulu, uNahamani, verse 15, chapter 5, 2 Kings. Wayesebuyela kulowo muntu kaNkulunkulu, yena nabantu bakhe bonke, wema phambi kwakhe, wathi, bheka, sengiyazi ukuthi akakho uNkulunkulu emhlabeni wonke kwa-Israyeli kuphela. Wesethi ngakho ake wamukele isipho encekwini yakho. Ufuna ukukhokhela imali lokho okwenziwe uNkulunkulu. Usashilo ukuthi akekho uNkulunkulu kwenye indawo. Ilento esiyilangazela ukuthi abantu abazi, njengoba kwasho inkosi uDaniel ukuthi akekho uNkulunkulu ongophula ngalendlela. Akekho uNkulunkulu ophilayo yedwa. Ngoba bayabaza abantu oNkulunkulu noma bebakhonza ukuthi uNkulunkulu abafileyo. Ikhona enye insizwa engeke ngiyikhumbule njalo, eyake yakholwa beyamlahla uNkulunkulu. Mesimlahlile seyihlaselwa ke izinto ezihlaselayo angizazi ukuthi kwakuyizini, kodwa ke yagcina seyihambile iyofuna inyanga. Ithi ke uma seyile enyangeni, inyanga ithi kuye ukuze kuphume lamabhada akho nazo zonke izinto udinga u30 imvu emhlane, uyibambe la ngaphambili, yona izoza nomkhonto igwazele emhlane imvu. Ithi lensizwa ngakwenza, ngayibamba imvu, kodwa ngathi mangubona umkhonto uphethe wonke ama-brakes akhumuka, ngachitha ngakhipha ngemuva. Kukhona lokhu ukuthi hawu umegeje imvu kusho ngofela khona la. Baningi abantu abadlala ngabantu la ngaphandle, kodwa uJesu esimemezelayo uyaphila. Lithi iBhayibheli wayesenqaba ke lo munye wathi cha ngeke impela ukukhokhela isipho kwenziwe uJesu. Leli ivangeli esilishumayelayo alikhokhelwa. Noma uJesu kwenzele siphi isimangaliso, there is no money oyikhokhela ukuthi uJesu ukuphilisile. Uma kukhona into ozoyenza, uyenza ngoba wenza izwi elifundise ukungeniso kweshumi neminikelo, kodwa ukhokheli ukuthi uJesu ukuphilisile esifeni esithile. Lithi iBhayibheli noma semncengisisa wenqaba. Kukhona ke indaba engiyithandayo ngezansi. Emva kwalokho uNahamani wayesechaza ukuthi ngicela ukuthatha umhlabathi la kule dolobha ngoba ngeke ngiphinde ngikhuleke kwabanye onkulunkulu. Nami ngiyambona lokuthi uJesu uyaphila. Yiko lokwenza ukuthi ngiqiniseke noma kumnyama noma kubomvu abekho abanye onkulunkulu engobakhonza. Khona umhlabeleli uyakuhlatshelelwa abantu basho bathi I will serve no foreign gods, no any other treasure. Manje ke nami nganquma lokho, naye ke wenze njalo la. Wathi ngeke ngisaphinde ngikhuleke kwabanye onkulunkulu, ngizokhuleka kuJehova kuphela. Abantu ngaphandle bazomlandela uJesu wethu, kodwa badinga uJesu wethu azambule ngokuqinisa izwi ngezibonakaliso. Wazokhuluma la esechaza eNahamani ethi kodwa ngiyacela ukuthethelelwa kulokhu ngoba nginduna yenkosi.
uma inkosi yami yokhuleka koThixo bayo ngobe ngikhona, noma mina ngobe ngingakhuleki khona, kodwa ngobe ngikhona ngobe ngincike eduze kwayo. Ngithethelelweke kuloko, kodwa mina ngeke ngiphinde ngikhuleke komunye uNkulunkulu. Abantu abakhonza uThixo abafileyo uma behlangana nalemfihlakalo namandla kaNkulunkulu bayavuma ukubayeka, bayabashiya, babashisa ukuthi bathole isimangaliso esingaphezulu kwabo labo uNkulunkulu. Khona-ke into embezwa omunye umuntu oyinceku yakhe uElisha, uGehazi. Uma ebona ukuthi uElisha akazange athathe izipho, yena wagcwala leyo nto egcwala abantu abafisa izinto zasemhlabeni. Wayese ekhokhoba kamuva emsukela uNahamani esemtshela ukuthi uthunywe uyena uElisha. Ubeye ukafika abanye abantu uqamba amanga njalo. Kwafika abanye abantu manje usethi-ke akanikwe izinto ezithile, ingubo zokuphendulela negolide elinye. Lo munye uyamnika lezo zinto, umnika nabantu abazomphelezela bamthwalise zona. Uma siyofika ngasekhaya endlini leyo la kukhona khona uElisha, useyabaxosha laba bantu, uthatha lezi zinto uyoyithukusa uyoyibeka endlini yakhe ezakhe. Lithi iBhayibheli lami wayesebuye yoma phambi komprofeti, uyambuza umprofeti uphumaphi, uthi angiyanga ndawo. Yazi ukuthi amanga uchoko and isono siyabulala. Uthi angiyanga ndawo. Uthi lo munye hawo umoya wami ubungenawe yini, uma usuhamba uya lapha ya esema lo phambili ekunika izipho, isikhathi sokwamukela izipho na. Uthi ke kuyena uchoko lukaNamani luzohlala kuwe endlini yakho ezizukulwaneni zakho kuze kube phakade. Ingakho kubalekile ukuthi sisho njengoDaniel thi ngifunyene ngingenalo icala. Ungangcoliswa namanga, ungangcoliswa nawumona, ungangcoliswa nawuhalela izinto ozibonayo abantu benazo, ungangcoliswa nawuhalela igolide, ungangcoliswa izo zonke izinto, ngoba abaningi bakhubazekile empilweni yabo ngokuhalela izinto. Khona abanye abaphila ngamablessa, obaba badala ingane zinamathele kubo ngoba kukhona izinto eziyifunayo. Sengizothandaza nqoba ukuphila impilo yokungabi nacala. Ungaze uthola uchoko, ungathola into ezokubulala. Ngiyafisa ukuthi ngithandaze nani. Uma kukhona abantu abagulayo, kukhona umuntu ohlaselekile noma sifosini, lo uNkulunkulu ophilayo wakhulula uDaniel emphandini wengonyama. Lo uNkulunkulu wavusa ingane yomfelokazi seyifile. Lo uNkulunkulu walapha uchoko lukaNamani unamandla okukhulula. Okwakhe ngicela ukunye, vuma la ukhona uthi Jesu nangu mina, nansi impilo yami ngiyinikela kuwe. Uma wenze njalo uyobuqedile. Igazi likaJesu lizothola intuba yokungena livale umoya wombhubhisi, likhiphe izifo phakathi kwenu, njengoba washo wathi ngiyakuzisusa izifo phakathi kwenu. Encwadini kaExodus 40:15 ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Kade bephelelwa amanzi, bexakekile, amanzi enokufa, wathi uJesu ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Lo Jesu esikhuluma ngawe uyaphilisa. Sengiyakhuleka egameni likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngoyingcwele napha abantwana bakho balalele bezwile lokho okukhuluma phakathi kwabo. Ngiyakhuleka ukuthi lo nalo abenesinqumo esiphelele sokuhamba engenacala ukuze ukwazi ukulwa izimpi zakhe. Noma yini ahlangabezana nayo uvele ungamandla onqoba. Ngiyayala izifo
emalungwini emzimba yabo namhlanje. Ngithi ngegama likaJesu mabaphile, ngegama likaJesu abaphuluke. Labo moyingcwele abangezwe endlebeni abezwe, abangabone emehlweni ababone, abangahambi basukume bahambe, noma nhloboni yesifo esibacindezele ngegama likaJesu. Amandla okuphila awagcwalisa imizimba yabo ngokupheleleyo. Siyabonga ukuthi uyinkosi ephilayo. Sho njalo ezwini lakho wathi nacelani kimi nganenzela, wathi celani niyakuphiwa. Siyabonga ukuthi usiphile ukukhulula nokusizakala kwabo ngoKristu omgcobileyo. Hallelujah. Amen.